Ngathi hlukana nomdlalo noluthuza noma mcwele wena. Uzophuma nezinkomishi. Uvakasha uphuze into ngamdonsa ngendlebe ngawo wena. Hayi bo senibona ekhaya. Awunjani baba? Haleluya uma sisicwele. Hawu baba umfundisi. Ufuna kubazalwane mamona? Eh? Hayi mina uma ngihambela iliwalizi walizi. Uweliza awunamzalwane ngalawo ngiyakwazi. Bengibotoboto. Fusekwe nabo. Ngiyakutshena. Ngikhona baba. Hawu mase semdlalo sengiyabona. Cha baba musa. Uzela nje namampunge. Usafuna size kwelakhe ibandla. Umdonsa ngendlebe yini kodwa? Ngeke nje simshiye uSigonondo wethu. Uphila la. Angeke nje simshiye baba. Ufuna ukungiqola vele leyo La uyiqola, uyiqola usengemali. Ngihlangana nesikhohlakali salomfundisi lo mbumbulu lo. Umawarawara. Wena wangiqola ngoba mina abazalwane ngangingafuni emnikelo wabo. Wena sigebengu wangilutha umqondo. Wangilutha ngaze ngafuna ukusayina. Hey baba, uma lokhu ngikhomba. Wena futhi ungacabanga ukuthi Wena awukumsulwa kuyona yonke le ndaba. wena le nto ukuthi wawubhanda into ungacabanga unyakusaba. Ngazi ngimtshela uma mdlalo sakale nto yakho wena. Uma Uthi wena uyisikhethe.